ngibonge kakhulu mphathi wohlelo uNzulu ufresh angitho bazokuhlabelela oyigaba ngibonge kakhulu baba gogo bethu nomkhulu ngibonge kakhulu kodokotela nonesi nami ngi-check eqhamuka bahlengikazi nakodokotela nakubonga ngifisa nje ukuthi chaza ukuthi sikwelapha nje namhlanje kancane ngoba lapho engike ngachaza khona sasingekho sonke ngoba ngithanda inkulumo ukuze sixhumane nalento engizoyisho eyenza ukuthi kube khona isizwelo esathi ake sisixoxe nenhlanhla ngayixoxa kahle le ndaba sisebuhlungwini sasizilile ngalelo langa ngoba kuye kwaba negigaba nje ukuthi abantu bakithi abebegula bashiyane eduzane phakathi kwabo kukhona umkhwenyana kamakoti amafumana into eyangithinta kakhulu yokuthi kwathi kade sazi ukuthi akaphilile kodwa silindele ukuthi uzophila ngoba umakoti wazisukumele ngoba ukwenza wonke amasu ukuthi aphile basokubakhona isenzo sokuthi ngelanga lami lokungibona kokugcina kwakade kushoniwe komuntu wakithi futhi kushona umfowethu emasontweni ungahambanga isikhathi esitheni ngeza ngazombona ngamthola edula ngambona ukuthi hayi iyagula lensizwa ngayibona ukuthi noma isibuka iyasibona nje kodwa ngathi sibonela mhleke kodwa ke ngoba owayebe nenhlanhla ukuthi aganwe mhlengikazi asale njalo nje siba nethemba lokuthi uyazi ukuthi uzothatha bekela phile ngase ngiyamshiya ngoba ngangikade nami ngibhizi ngezinye ngikhathi ngibebhizanyana kancane ngibona base ngene ingane ethi hey cela imali kapetrol ingathithi ushukela ukhuphukile undodana awungathuthumana sisahleli singakayi indawo kwangena ingane esiyikhansile awusekwenze njani awusesishile engakafika eshona ngiyayicabanga ke lento sihleli nesesihleli nje sesizilile khathazekile ukuthi thina abantu esihlala lapha emakhaya sinenkinga ngoba asinakwa lokhu kwangempela noma ngabe kumnyama noma ngabe kunjani noma ngabe liyana noma ngabe kunjani asinakho uma ula emakhaya ufana nomuntu olahliweyo ngoba uma ubheka la wonke lezi ndawo oyibona la kwakhiwe khona sibaningi kodwa
njengoba sila siyicabanga ukuthi akamuntu ophethizwe noma osebenzela ezempilo yonke into bayabuka nje badlule sibe sihlupheka thina bakade ngekho kweshe lodwa iclinic nje la emakhaya kwafanele moyigulela ushone mawunenhlanhla noma bakini benamandla bakuthathe baze bakubeke esibhedlela sinezibhedlela ezinkulu mangaqambi imanga esizibukela kude shona la nasenkandla sikhona khona esezibhudeni mangaqambi imanga Kuma lenta belena khona entunjambili intaba enembobo embili ngaphandle kwalapho sokubakufuna imbongolwane baningi abantu asebasho ngoba egulelela ukuba kude kwezibhedlela bashone bengakafiki esibhedlela angikhathaza-ke le nto ngoba ngaso sonke isikhathi ngithi yini waphela ibhedlela kufanele bazakhelwe abantu lapho abahleli khona ngobuningi nezibhedlela zande nemitholampilo whatever lebizwa ngayo akwenziwa lokho yonke le minyaka ayenziwa akekho nomuntu oyicabangayo sokwazi kwenza uzibone nezibhedlela zakhona lezi ezilanga esisondele nathi nazo zinesifo sokuthi bayashona abantu khona ukudlula kwezinye uyabona nje ukuthi singabantu engathi silahliwe noma lokho kudala nomina kodwa uma sekuhamba abantu uhambe nabantu belihlobo uyathinta kakhulu sase siyaxoxa ngithi mina hey ngamzukane ngaba nemali ngiyokwenza impela ukuthi kube khona into esiyenzayo ngoba ukwakhiwa kwesibhedlela yonke into ebizayo khona ezinye odokotela bakithi sebeke abafisa ukwenza lokho abayinikwa isupport ibhedlela lezi zabelungu ngoba abelungu bancane ukuthi uma bengase bevumela odokotela bethu bakhe ibhedlela zabo la kuyobe babancintsha ibhizinisi bathatha kanjalo ngoba kufuneke sonke siyele nesilo siyokhokha kulezi bhedlela ezinkulu sase ngithi-ke ngiyiphinda le ndaba ngoba ngifuna nizwe kakhulu ngoba khona odokotela nonesi ngoba nginesifiso sokuthi ngelinye ilanga ngobuningi bethu esihlanganile singeke nikwahlangana singonesi nodokotela sizakhele ezethu ibhedlela na noma sicele kubangani bethu inkinga yami ukuthi sifa sibe baningi singakafika ibhedlela ngoba sikude kodwa ayikho into esingayenza futhi ngeke umuntu akhohlele ukuthi gijima esibhedlela uthi uma esegula impela bondiwe usegula lokhu kuyimasi ngisesibhedlela sase siyaxoxa ngithi mina no into engiyitholile ukuthi khona ngalezo nsuku futhi umndeni wakithi lo usanda ukusiza omunye umakoti
Mashango zala lintokazi. Waqina ukugula. Ukugula singazothatha lihlanganise nanafuthi kwasiza ukuthi bayisukele bona ngokuzwa ngendaba ukuthi umuntu uyathintwa enziweni akho nesi ukuthi wasinda kanjani kuzo lezo sikhathi hayi kuze sihlukene kakhulu ngabona ukuthi sicishe sashonelwa umakhulu namanje sishonelwa undodana uyangikhumbuza-ke umzukulu la ukuthi eqinisweni nokuthi asinde wasindela ukuthi kwakukhona umakoti yena omsiza sase sihlezi lapha yena ezilileke manje kodwa sixoxa le ndaba manje ngithi ngamzukane nganemali ngoba kukhona onesi kulezi ndawo asebasebenza sebempeshenini yokhuluma nabo ukuthi kutholakala imadlana encane nje longibanika nje ukuthi babe nomsebenzi ukubavakashela abantu abagula ngalezi zifo uma nje ngikwazi ukuthi ngiyamnika akwazi ukuthenga idrink endleleni noma ngemva kwesikhathi uma ngithola isiqoqoqoqwana esidala nje sasayishoya enye insizwa yabuya inemoto iyo nayo driver ekhaya abasekhaya bakwazi ukudrive uma isiselo sengoyithela ngithi hayibo ngithola sikaqaqaqana ahambe ngaso ngoba ngabona ukuthi kunabantu abagulayo bagula isikhathi eside sebegula kabuhlungu ungaziwa abanye bayazi ukuthi khona umuntu lapha okhona kodwa akekho ukwazi ukufika khona nongafika khona kanalwazi ngathi kulaba-ke asuka sebethatha impesheni ngiyobacela yoze mhlawumbe ngithenge nevenyana khona sikodwa ngoba imina kwakucacile kufuneka kube khona umuntu noma usefuna ukhayiswa whatever ngithi nje kule ndawo yonke le yoyenza kuzo zonke lezi zifundo uma kudingeka mhlawumbe khona ababukile badabuka nabo mhlawumbe sithende nesibidlana imbono babili noma bebathathu bahambele iguli lezi kunoma sithi sihleli kuthiwa useshonele baba yini na kube yini ngiyayixoxa la ngithi noma kanjani phela ukwazi ungayitholi le mali ngoba akukuhle ukuthi ucabanga ukuthi bengeke ashone lo ushoniswe ukuthi isibhedlela sikho la akho nesi la akho mjovo la njalo njalo siyaxoxa-ke nje naye wayesephawula wake wayizama le ndukuyelo ngoba kade waphinda wayiyeka wathi mina hawu kanti usuwakwenza into enhle kanje manje ngathi sokusela ukuthi kuyasebenza manje ungasebenzi bengizothatha wena wathi hayi soyenza noma kanjani hlanganisa abantu kube kuhle sizame ukuyilungisa le nto ngenhlanhla kuke naye ukuthi wayeshizwe inhliziyo ebuhlungu kushonele wayenolwazi ukuthi uke wayizama yawenza umehluko ngithi angiyilande kanje ngoba ngajabula kabi thina ndlu emnyama ngoba thina sihluphekayo uma sinje singabonelelana uyabona nje indlela engijabule ngayo ukuthi kunodokotela la bezifo ehlukahlukene abanesihe nozwelo lokuthi babe khona ayikho into emnandi ukudlula ukuthi sibonelelane thina ndlu emnyama ngayibona ifit lensizwa manje ufuna ukungishaya nje ngayibona ukuthi ngishange ntashiwe athi mina uyabona-ke ngoba la ekhaya siyiqalele nto yenza konke
hamba lawo hamba khona kuqala usuwenza ubathola ukuthi bangaki labantu wonke nje hayi ke ngathi no yayifuna ilokuzana ukuthelelela njengoba nisho umakoti ngamone sebengihambe ngafika sengiluse ngathola abantu abangaka nesikhathi basebenzisa bayalapha ngaphambili njalo njalo nakho hayibo njalo laliqhubeka-ke kodwa futhi imali ayikho lokho kweyikhanyela khona kamakhanya kwayikhanyela kodwa mina into engezukuyivuma ukuthi sithi sazi ukuthi khona abantu abagulayo ukufuna ukuthi banakelelwe banganakelelwa sizobanakelela noma ngabe sihamba ngenyawo ngaze ngathi kuphela imoto ngoyitshelela ontshontsha nabaney'moto ihambe lithathe lapho sizothi uvakasheli igulayo wayenza futhi wayisheshisa le nto ngokuthengile savumelana ukuthi noma singenalutho ake sibalethe labantu abagulayo nangempela ngelanga lokuqala ebaletha kade ngifuna ukuyobabona impela ngafika indlu cishe igcwale oluze yawu-3 quarter yale sebaxoxile yangijabulisa le nto ngenhlanhla yami ngalelo langa ivakashelwa abaholi iy'khulu zomkhonto wesizwe unqamalala lo ola eduze uhamba nesinye isikhulu lesi sifake ilokuzana emnyama nentebomvu esebesikhuluma la basebenza bobabili futhi kwafika nabayivakashela njalo ngibeze kimi ngayeza nabo-ke la emzini kalokuzamfuyikandodana sabafika benje izalukazi babebhizi beyikudla inyawo kumnandi bona ukuthi bezokha mnandi bayazi ukuthi nokho ziyehla ngase-ke ngenza inkulumane encane nje ngitshena le bakuvakasha abangivakashela ukuthi kwakukhona nabosomabhizinisi enyaka owase-Cape Town sakhuluma nabo ngabaphindela lolu daba lokuthi nabantu abamnyama sisenkingeni enzima lamhlabeni sakhe ngobuningi bethu la ukuba bekwakhe ezinye izizwe kule mizi yakhile konqamalala kobani bani ngabe kugcwele ibhedlela sitheni kuba kwakhe ezinye iy'nhlanga kuba kwakhile thina kuphela ngoba ezinye izizwe ziyazinaka ngoba zinakho konke ezinakho thina sikwazi ukuzinaka ngoba siyahlupheka ngenhlanhla-ke bathinteka abafowethu laba bobabili kanye labakuhamba ukuthi hayi sosifaka isandla ngoba ngabatshela ukuthi thina sesifungile ukuthi noma ngabe indibilishe yokugcina soyithatha siyiqokelele la sizosiza abantu bami njengoba namhlanje sekunje namhlanje benginomhlangano ngisakhona nje ngizohamba manje ngizindlela ngifona uthe ngeke ngingadluli namhlanje ngoba ngazile ukuthi sobe siba ningana siqhamuke endaweni ey'ningana into angibonisa mina ukuthi hey ngempela ukuba kwakuyinsizwa kwakuzoba inkunzi yesonto uyakwazi ukukhuluma nama-colleagues akhe uyakwazi ukukhuluma nawo ayamazi ngoba babekhona nangalelo la namhlanje hawu kugcwele ngisho odokotela nami ngize ngabona udokotela ngaze ngimbone selongazalo babonile nje babomama bengekudala kwakhona odokotela bamadoda babone bemala nakutshena ngelokuzana wayishiya ngesilungu le nto ngithi mina ngakhulela lapho ihlanzela ngisazi
yanginikeza ugqozo olukhulu-ke nomhlanje ingakho ngithi heyi ake ngiyilande nje le ndatshana ekuqaleni ukuze sizwe kahle ngoba ngiyathemba mina ukuthi ayikho into engasehlula noma singenalutho uma kukhona lokuxhumana kwalaba bantu abanolwazi nabanenyawo ezilula zokuhamba. Akukho esingeke sakwenza kwabaningi nje hambe ngibuka ukuthi uhamba ngey'moto ey'ngaki uma ehamba nenye ithwele okunye ngemuva zomisa ngithi awusukutshelele soke sikunike ngoba ayikho into esingeke sakwazi ukuyenza eqinisweni uma sizimisele. Lokhu ngikusho ngoba kuyisifiso sami ukuthi iy'bhedlela ey'khona esixhumene nazo kofanele ukuthi sikhulume nazo ukuthi ake sithi nje mhlawumbe uma usembongolwane ukuthi ngale phansi othukele embongolwane ngeyini kube khona abavolontiyayo abazi ukuthi abantu balapha nabo mhlawumbe bananje one person noma ngeyikhathi ey'thile sithintane nje sisonke odokotela kakhulu nothi awuthi bafuna ngokufana kwena odokotela bawula ngokufana abesimame bawula kakhulu abesilisa yabuza udokotela kodwa bawula kancane hayibo ngoba ngangifisa ukuthi mina ngoba ngizizwa kuthiwa olokhuzane odokotela ngesinye isikhathi babathi hayi sengiyayishintsha le moto either yakasayithandi noma isithanda ukhwehlekwehlele abese bethi hawu kulaba abaziyonesi wenesi akuthathele moto ushonise ngapha ngasenkani ngapha ngasemorana bahlupheka abantu ngatholakala masehamba-ke thina somnikeze mkhulu hamba ezisombe lokhu sinakho lokhu sinakho ngiyafisa-ke bodokotela nabonesi sengathi le nto njengoba ngibona isiza la isiza abantu sengathi singayibhebhethekile yande sazi ukuthi nabantu abamnyama siyanakala aso sonke isikhathi. Uyabona nje uma kwenzeke lokho nami imali yami impesheni engekho ningezwa ngizwe ngithi nginika imali kobe kulokhuzana nje kobe kule imali endawo empagolweni so inkulu kama sesihlangana naleli ngithi fakani lapho ekudrivaneni. Jabula futhi ngokubona amalungu omkhonto wesizwe eyikhuthalele le ngoba uthando lwethu labantu abakithi abamnyama lolu esifela lona kufanele ukuthi silubonakalise njengabantu bombuso. Yini esingayenza sihlanganise ukuze abadala bakithi baphile isikhathi eside na kuyosisiza lokho. Funa ukunibonga kakhulu ikakhulu nabezomtholampilo ukufika kwenu njengoba ningaqali selokhu nikhona kuyasikhuthaza usenza sizizwe ukuthi sinonesi namhlanje abahlukile kulaba kwakhulunywa ngabo kuqala. Abanye bathi hayi basijoba nangamanzi kodwa ngathola later ukuthi ngesinye isikhathi umagogo zathi hawu nesi kwezona ngijove kahle imina ukuhlangana kwethu nokubonelelana kwethu sonke
kuyinto eyisibusiso phakathi kwethu sonke. Okuncane okwenziwe labafowethu bobabili njengoba ngakhuluma nabo ngalela langa sekujike kwabonakala sengathi ngaba kukhulu kube kuningi sonke siphile isikhathi eside. Nabaqhamuka kwezinye indawo bonile ngathi khona abaphuma eNorthwest ukuthi asababona. If singaba nalo moya siwenze lapho esikhona, siwenze sazi ukuthi sinesidingo thina sokusiza abantu bakithi ngoba thina sodwa abamnyama bashilo azikho ezinye izizwe yithi kufanele basizane siphilisane sinikezane lokho esinako sibone ukuthi singakusebenzisa ukuthi kusetshenziswe singaphili bangayeka abantu ukuhamba emhlabeni njengoba kade behamba. Akunye lokho engikushoyo uzutho umuntu ushonele endleleni ngoba ingoti bingekho yaze yatholakala mhlawumbe ngokusasa kanti isigaba sesifikile sokudamba umuntu emhlabeni. Angibonge nje ukubona unesi abanokusa lesihe nokucabangela thina kangaka. Sengathi ngingabandisa kancane ibatshene ukuthi la esikhona sibathanda kahle onesi, sibathanda ngendlela esimanga. Uma ningafika nje ngama-holiday ngoDisemba yero ngingabona ukuthi ngingathola nemendo mendo ngatholakala bese banda-ke labo nesi abathi sokuyimilela ijabule kakhulu ukuthi chaziwe kabanzi uma bese kubekwa igumbi odokotela nonesi. Kodwa kukhona lapho ngiyathi ngisukume khona ngoba ngizwe bona ukuthi nami sokubiza izinto engazizwa kahle. Mina-ke ngake ngangena isikole sasebusuku kuthiwa yini ngezwa nje kushiya amathema angaka kade alaza ezinye zakithi asisezwa-ke manje uyagula kodwa ushaya utema ukuba ngathi caca lapho senzozotolika mabethi-ke manje ngeke ngisho ngoba ngizwanga ngiyafisa ukuthi ikakhulukazi ninabodokotela uma ningakwazi ukuthola nabanye ngoba ziningi iy'ndawo ezikula kuyona le mfela njengodokotela abamnyama sinenzani okuncane singakwenza kakhulu abantu ngokunjalo nonesi siyabonga kakhulu bonge nabaphelezela ogogo nomkhulu kwenziwa njena iqala izwe sabusa amakhetha asemadala engasakwazi ukuhamba ehlala esikhumbeni kwakuphuma intsha bamthathe bambeke lapha athamelila masishintshile bamthathe kumsebenzi wabo bekuthanda yena-ke bese baxoxela umlando abafundisi ukuthi impilo yethu njani. Uma ningenza lokhu nje ikwenzisise angazi ukuthi igaba zey'nsuku sey'bekiwe yini ukuthi kuzoba kangaki ngenyanga noma ngenyanga embili angazi. Uma ningasinqume nje kanjalo nisitsheneke nathi ngoba sisayihola impesheni ngoba nathi singafela sifaka esikhwameni okuncane kwempesheni ukuze iy'nsuku zingasali njalo nje sazi ukuthi siyabalandela kuyobabheka ukuthi banjani na. Lokho kungasijabulisa kakhulu thina abala emakhaya. Ngibonge nje nonke
bonge nabafikile abakwazi ukufika lesiqoqoqo engikhuluma ngaso ngenzela laba abangakwazi ukuhamba nabakwazi ukuhamba kodwa sekukude lapha lophesheya ukuze sikwazi ukuthi sinithuthe lapha enikhona size endaweni uma kuthiwa kuhlangenwe endaweni ethile ngesikhathi esithile mhlawumbe singashintsha ngishintshu sibona basendaweni ethile ngelanga elithile sibona abanye basendaweni ethile ngelanga elithile kuyosithokozisa lokho ukuze impilo ebingalahleka ngokushesha ihlale isikhathi esangqino. Ngiyabonga kuba kwedlobo ngishilo senizobaleka ngibonga kakhulu nonke nje uNkulunkulu nabadala banibheke banikhuthaze banipha amandla ukuthi nisize abakithi sebebadala. Bonile nenye insizwe kade sihambile uye ngosehambile sengalenza awuzwa-ke sebemphetho nesi thinti kakhulu kubuhlungu kathile lokuthola-ke lama kunjalo. Siyabonga kodokotela, hawu ngiyayithanda izikhuluma zenu zibe mnandi zonke yakho dokotela ukwenzile nje. Hey, ngijabula nokuthola udokotela okwazi ukukhuluma ukuthi abantu abadala bakhona kufanele ukuthi banakekele. Hayi ngingakushawashesha wagani wakubona banamehlo. Angibonge bani ngibonga kuthina nonke. Sister V Mkhwanyazi Mabaso Kumazi usisibam lapha nizokhuluma hayi ngiphatha ngisaseMilmot bumphathi wase Milmot Clinic wayese retire ke wayeseyivulele iclinic yakhe eShowe une private clinic yakhe ke nami ngisancela kuyena ukuthi nami ngizokwenza iclinic yami khona la ekhaya kodwa unaye yasebenza nje nami ngiyengibamba amatoho uyimele nje clinic yakhe usisitacela uqale wangiphatha
Yeah, une-clinic nje enhle kakhulu. Sojabula kakhulu. Siyabonga. Baba Ndusi owase eShowe. Ngifike eShowe ke bengisebenza naye nje. Uyena esisebenza naye eroomini eyodwa. Usebenza zona izalukazi ngavele naye eShowe. Usebenza izalukazi. Siyathi kuvunyelwa abantwana beze kuye mina ngifuna izalukazi. Siphambana kancane. Ziyahlupha mayifika ke na ubaba wakhe angazi noma isebenza home affairs ini. Zivele zithi sikwazi usase siswini sama wakho. Kwaphela. Siyabo. Sitasibiya. Owase Tonjambini. Emzumba. Umshana kaba usabela umalunga. Hayibo. Zanda ngitaba. Angizazi ke lesi. Jabula kakhulu. Jabula kakhulu. Tonjambini eduze kwaKashizi. Kuboka Dennis. Makhelona Dennis Shiz. Kuboka gogo lo uMashizi. Usehlukana emfuleni ngaphesheya noma ngalo. Phansi endayi hayi phezulu entabeni. Yasesakhela ngesimotendweni. Ngasesakhiweni. Uyazi lapho kugane khona uMazuma Cross. Kade ngahamba. Kade wahamba. Kuboka kaDennis kazehlile. Yamazi ubabhele umalume Dennis. Kuboka zehlisi. Kazehlile. Jabula. Ngani lana Sangishuthela ngangithenze ngiyathafuthela bathe wena nami shakathi ngizona